Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukalelwe ngamasongo kaSigonyela owesilisa obulale umfowabo maqede wamnquma Ikhanda wabe eselihambisa enyangeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lani bolokona le video. Mangoqala usijoyina lelikhasi wamulekela igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Uqunywe stocksini umsolwa oboshwe nomakhelwane wakhe ukuthi utholakale nogebhezi lwekhanda okusolala ukuthi ngelumfowabo obulawe ngesonto eledlule endaweni yakajali eHarding. Unomdi Ndonyela uneminyaka engu41 nomakhelwane wakhe uThasa Jalo oneminyaka engu25. Kuthiwa bebevele enkantolo yemantshi eHarding olesibili ngecala lokubulawa komfowabo kaNondonyela. Umfana ufikile ncike ukuthiwa isidumbu sakhe sathola sishumpulwe Ikhanda salahlwa emfuleni ngeledlule. Udadewabo kamufi uNtomfikile ncike uthe uNdonyela waqhutshwa ngamalungu omphakathi wagcina ekwazile ukuyokhomba la egcine khona ugebhezi. Uqhube wathi ngesikhathi ebuzwa uzivumele yena ukuthi wamnquma Ikhanda wamkhipha ugebhezi kodwa waveza ukuthi Ikhanda walihambisa enyangeni. Kusiphathe kabi ukuthi uboshwe engakayikhomba inyanga asebenzisana nayo njengoba sogcina sesingcwaba isidumbu esingenalo Ikhanda. Uqhuba yena uNtomfikile uveze nokuthi umndeni udidekile ngokwenzekile kwazise uNdonyela ongowegazi kumufi njengoba izalwa nguyise omncane kanti kuthiwa inhloso yakhe wayifuna ukuthwala umfowabo. Uqhuba wathi angazi ukuthi lokhu kwenzeka kanjani nokuthi Ikhanda wayelithukisephi njengoba safika isebanjwe ngamalungu omphakathi nogebhezi eseliphethe. Lesi-ke isenze sibhlungu kakhulu sesiphathe kabi somndeni. Uqhuba yena udadewabo kamufi uqhube wathi akazi ukuthi umakhelwane ungena kanjani noma ulibambe kanjani iqhaza ekubulaweni kukamfowabo kodwa-ke kube ukuthi umakhelwane wayisebenza nalensizwa ebulewe. Kube uthi lensizwa-ke yayofuna imali yayo kumuntu thizeni ayimsebenzele nala ababe sebeyilandela khona bagcina ngokuyisoco. Ngokhulumela amaphoyisa kaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uqinisekisile ukuthi amaphoyisa ngampela alithola Ikhanda likamufi. Bafethu-ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lolu daba.